Kwenzeke. Hayi. Hayi kodwa sizirobhile le ndini. Hayi la inkuba ezokulala kodwa hayi sizirobhile. Luqile into zakho. Khathala. Hayi cha, umuntu kwalusuku shame. Hayi lube lude. Phela mina-ke ngiyajabula ukuthi sesiqedile ney'mpahla. Hayi ufuna ungigeza iy'nyawo ke namhlanje. Ngeke sengiqhuma le ngabe ungigeza ngisho iy'nyawo. Hayibo, kanti le nto yona nayo ungazodlala ngami la. So, siqedile ngey'ngubo zomembeso, sishodelwa ukudla kuphela bese-ke nje siyarelaxa. Ubala phela lolo. Kodwa baby, yazi wangenza umuntu. Ayi cha ngiyabonga Nkosi yami ungenza umuntu wesifazane nami. Thanda sami. Hayibo wegel. Wakudoba nje okwangathi uvukile o kwangathi uthole indoda. Kahle girl, kahle. Ngina kanjani nje indaba endizami. Ungalokhanga. Hayi awuma kancane. Hawu oh ingane singabangani oyindaba zakhe ezami thatha shintshe le. Kahle bo, kahle. Yazini guys, lalelani la. Nine-grammar engenasidingo. Hayi awukahle. Hayi vele nje engenasidingo, ni-grammatic. Wena umhlanganaphi? Ungenaphi? Hayi guys, sengiqalile ngale nto yenzela ngasemnyanga. Ke kusuke silale emagotshane khoneni. Unamagotshana nosazodla indoda. Ewashimpini, yes. Yazi vele wayibeka. Benginesoni 32, 37. Very funny, yes. Yazini mina ngizonitshela nje kahle ukuthi jealousy. Ngine-jealousy ngoba nakho uSimaya engangikhethanga. Ukhethe mwa nginitshele I'm the chosen one. Awusho girl. Mike 1 2 1 2. Funa uba yini masilapha? O 25. Wathi umphathi wohlelo ngifuna ukuba umagotshana khani bonke la esaluni ngizobona abanomona ngecareer yami entsha. Hayi, azazi. Yozakala. Yami entsha. Girls, girls. Nihlala abaningi namhlanje? Akuyona imbangi yakho. Le nje ukuthi sinomona ngecareer entsha. Ungabi-ke sis, uma ungaphiyana nendaba zalayikhaya ngiyakutshela ungabokwa nje straight, ngiyakuchazela mina. Chazela. Inkinga-ke phela ukuthi le saluni eyami, so yonke into eyenzakala la esaluni iyangidinga. Awu bengingani. Ungeke uvale umlomo wami. Uyakwazi ukuyiveza shame yazi. Hayi cha uyakwazi ukuyiveza. Yazi ngicela ukutshela nanti client ukuthi eyami le ndawo mina ophethe yonke leyo nto. Hayi cha. Hayi nawe phela awuhlala kahle indaba. Hayi kahle. Hayi nawe phela hlala kahle. Shame kuhambela nami njengoba ngenza kusisi ngitshela ukuthi ngiqashile lonke la njengoba mina ngenza izinto nje lana nina niyafika emakhaya. Kanti angekho. Ngiyalayeka yini, uyathanda ukuqamba bangabukayo manje niveza obani ukuthi ninani, ninani, sonke siyafukuza. Solokholo, solokholo. Solokholo. Kumele kucace nje. Akasithathe nje umphathi singabaki. Yebo shame. Ake niluke abantu-ke isikhathi sihambile. Hayi mina sengiqedile umphathi. Uyayibonela nasichwepheshe ugogo. Hamba phela nawe aluke. Hayi kodwa phela bagenge awu nalama client awathiphathi. Hawu. Ongoqo labantu. Awu ngeke sekumele nje sibhake iphepha silibeke la emnyango ukuthi noma 5% inyanga. Imali yakho isizibozezi. Kanti aniholi yini la ekhaya? Kahle bo wena. Shibhe kabi nalento enifaka inyanga yonke. Ngikuxoxele phela uke wabona emnyango. Hawu uyaphuthelwa shame. Qeda sambe sokha amanzi. Ungangitsheli namanje awudlile ngenxa kaMondli. Ngiyamthanda uMondli. Futhi angiziboni nginomunye umuntu ngaphandle kwakhe. Kodwa uyazi ukuthi uMondli uyembesa futhi uyalobola untombazane asebenza naye. Cha. Unyamboza uthe lokho kungamampunge. Imali mngani, suyangidida manje. Yebo kunjalo. Bese nibonana yini? Nini? Ebusuku. Uyibopha ubusuku. Usuku obandulela usuku ezohamba ngalo. Cha usuyafihla bo. Angithi kuze lokhu anikhuluma nje, ngiyazazi nawe ukuthi unjani. Yini manje wangibheka emehlweni? Details phela yini? Siyixoxa masisihamba siyokha amanzi. Asambe sowakha manje. Usungaze ushiswe yilanga nesigubhu khona lana ngoba nje ngenxa nje yendaba. Phela usakwazi ukulinda. Okay, manje sixoxela. Hey, Nyambose. Ngahlangana naye siyokha amanzi. Mayizela usuqeda inkulumo sisi, umosha isikhathi. Okay. Ngahlangana naye siyokha amanzi. Wase wangibiza. Wathi ucela ukuthi ngimvakashele lapha endlini yakhe. Ya. Ngase ngathi mina hayi ngizofika khululeka. Uma ngifika lapha endlini yaNyamboza wami ngenza yonke into ekade ngagcina ukuyizwa. Wamlumisa i-aphula. Yebo, phela leli aphula laqalwa nguye futhi liyoqalwa nguye. Ihe. Wahleka ntombi kaMandlela. Yebo, angiziboni nginomunye umuntu ngaphandle kweNyamboza. Manje wathini kuKhabazela uyolala ama-empty. Ukhazi akabonanga phela mina ngayile. Wele, hayibo ntombazane. Ngaze ngijabule kanjeyana. Usuphuma kanjalo nje. Yebo. Ngama Yonke into ongayicabanga. He, hayi mina ngisazi. Yazi ngiyadideka ke manje. Hayi angikuyeke kodwa futhi. Sithando sami. Indawo nje ngixoxela yona umuntu wasesaluni. Oh, amantombazane asesaluni. Yabona-ke lapho ungaphila nabo. Okay, sithando sami. Yazi angcothi anginayo le appointment enginayo. Bese yihlalela. Ngayindawo. Usuqalile-ke. Hamba wena uhambe uye emithingini. Mina ngifuna ukusala la ngiqedele i-assignment yami so ngidinga space vele. So Baby, usufuna ungixosha. Hayi, ena ngixosha ungixosha kanjani angixoshi ukuthi vele kumele ngiqede i-assignment yami. Hamba baby. Yazi ngicela ukuthi uma kancane indaba zama-assignment, nama-modules, zonke izinto zakho. Lalela la Mondli. Mina Simangele. Ngeke ngize ngiyeke ukufunda. Akukho ozokwenza noma ozokusho okuzoshintsha umqondo wami. Ngiyafunda ngiyaqeda kuphela. Ayi, avula inhliziyo encane. Hayi, ingane wena lo usuqalile into zakho. Ngidlala-ke. Sithando sami. Bebe ngisamnandi nje. Bekumnandi nje wena usibheke umuthi. Ngizwe ukuthi ubani lo? Hayi, siyabona Nkosi yami. Yebo. Niyaphila kodwa ekhaya. Hayi, ngeke. Bengisadayisa ngofishi. Sithando sami. Uyathanda fish? Umnandi. Ethi ufunani? Ufuna lo ngathi mkhulu. Hayi, Ngalanto okufaka ngikufaka. Okay. No 15 rand njalo. Khululeka. Khetha nje. Ngifuna lo. Ufuna lo. Yabo lo. Noma uthatha wonke. Yo. Sithando sami. Ufuna ushintshwa wami. Sithando sami. Kufishi wakho. Wamnandi kanjani? Umnandi ubuka ngamehlo. Ngizobuye ngibuyise ushintshi la. Ehhe. 50 rand. Ukungabuyi nemali yami ngokubaqoza. Hayi, mina ngithembekile. Thembekile mina, ngithembekile yes. Yeah. Ngithembekile mina, yezwa makoti. Thembekile. Yebo, baba, Ngizobuya nawo shintshi ngithi. Siyabonga baba. Ngiyabonga, Ubuye. yes. Okay. Mina njalo ngithembekile. All right, okay. Bye-bye. Ngithembekile. Mina ngithembekile. Okay. Sakala. Sithando sami, nakufishi wakho. Ha, Babs. Ah, la. Suka. Alright. Baby. Alright. Baby. Yini kwenzakalani? Angazi. Inhliziyo yami vele yabancane nje. Oh, okay, ngizokhela amanzi. Ngihlale phansi. Oh, baby. Susa ufishi wakho. Okay. Uyakhala mina kungcono hlala lana hlala. Okay, right. Ngizokhela amanzi, right? It's all right, babes. Babes, ngeke. Kumele ubone udokotela kusasa. Angithandi ukuthi ube kanjena. Kumele ngempela, ngeke. Yo, yashisa. Awuvula amawindi. Guys, ubone indlela esisibona umuntu wakhona umasethu. Ngiyakhona ukushaya amanzi. Hayi ngeke mina oh bengithi ngibona ngedwa. La nawe uyabona avele kuphele Kunaleyo nto Una nje. that thing. Cabanga ke mina wethule. Ngisanda kuba futhi amahlene ngena ogandaganda owayengasola ukuthi hayibo ngeke khona ukushaya amanzi lana. Hayi bo. Ngikufide ezizomango yes. Izinto ezinhle ezi-fresh. Kodwa nje guys, sesingamane sikhulume phela umthetho age is growing my age. They need children. Kumele nje ayitholwe ingane. Yazi mngani, angizizwa kahle. Yini inkinga mnganami? Angazi. Nginokuphathwa nje isiyezi, ikhanda. Yabo nje bade ngigubile. Ngiyakuzwa. Wagcina nini endaweni yomuntu wesifazane? Hayi, hayi. Phendula. Answer my question. Ngaleli langa leli siye emcimbini waseMambatheni. Inyanga edlule iqala phela leyo. Ngazi ukuthi. Shuthi-ke njengoba ngikutshela nje. Shuthi manje sekumele ngiyo-check-a ngoba ngiyabona ukuthi uyitshelani. Asambeni manje. Cha, ngathi awungizwisanga kahle. Ngithe ngizo, hayi sizo. Asambeni mina ngifuna ukukuphelezela as umnganami. Yini inkinga? Cha. Kukhona unesi engimaziyo uNondumiso. Uzokusiza uhleze nawo ama-pregnancy test. Sizosiyifunela abantu. Mina Uyamazi lo uyinondaba zabantu. anginendaba nalokho, asambeni sothi eyami. Uzokudumisa isigodi sonke. Ngithe anginendaba naleyo nto. Angithi eyami, asambeni-ke. Lungile ke mngani. Ngiyakuzwa. Abanye abantu besifazane. Akukho yena ndoda thola mina mama nabade ngayizalela. Hawu sakhuluma ke shana. Sakhuluma nwe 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 nwe. Hayi bo kahle. Asazi. Kwenzakalani ke la? Ngizoluka icherry. Hayi bo. Isicherry. Entweni enje. Hayi, Kahle Nkosi, ke. izobambeka. Nkosi, Izodlala ngathi. Yabo wenza isinqamulenzi uyasiqeda. Futhi abekho abenza isishebe la ekhaya. Manje Bafa izwa lokho hamba. Hamba. Ayingcekile phela manje Hamba. basalunda Hayi, eThekwini. suka. Hayibo, uyasodlala udoti. Wanyambozi. Walokhu umoyizele nje kwenze njani ndoda ucabangani? Cha bafowethu, le ndoda ibimoyizelile njalo. Awuke uze nayo sizwe.